Sikubingelele siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya lemithi yesintu. Sibonge ukuthi sibe nawe esukwini. Namuhla sizokhuluma ngento ebalulekile babukeli, ngendaba yemali. Abaningi banokungaqondi nokunga-understand ukuthi empeleni kahle kahle masikhuluma ngomuntu kuthiwa imali kuyena ayihlali, uyasebenza kepha akayiboni izinto azenzayo mese esebenzela, mese eholile imali ivele iphelele ezandleni. Nomunye osewazama waze wahluleka imali engayitholi. Siya-understand ukuthi impilo kahle kahle ilele phezu kokuthi wonke umuntu kufanele abe nemali. So ngaphandle kwemali shuthi kahle kahle impilo ayizukuhamba kahle, kunezinto esingezikwazi ukuthi si-afford-e. Siyakholelwa kwembukelo ekuthenini thina sinamandla okukulekelela nokukusiza ekutheni sikwazi ukuthi sikunikeze into ezokulekelela ekuthenini wena ukwazi ukuba nemali, ukwazi uku-afford-a. Asilweli impilo e-right ukuthi wena ube nama-millions nani nani, cha, kepha silwela ukuthi u-afford-e impilo njengabanye abantu. Kulesi sikhathi-ke siyasithola kakhulukazi sithole ukuthi abantu abaningi, ngoba ziningi into ezenzakalayo, sebenemali uthi uyabheka wena impilo isemumva, ikushiye emumva impilo, uze uy'sole ukuthi eyi, ukube nami ngenza njengosibanibani, ngenza njengosibanibani. Kanti kahle kahle impilo akufanele ukuthi siyifanise nabantu. Kahle kahle fanele sibuze sazi ukuthi ukuze afike lapha lowa muntu akhona ufike kanjani. Kunabantu-ke abaye beze ekhaya lemithi yesintu befunde esinakho ngaphakathi mese bethathe okunye kwakho mese bekusebenzisa. Siyakholelwa ekutheni sinamandla okuguqula impilo yakho njengombukeli, sinamandla okushintsha isimo sakho ophila ngaphansi kwaso wena njengamanje, ngoba baningi abantu beqolwa kudlalwa ngabo kuthiwa abantu wena bazonikezwa izinto ezizobenzela imali esheshayo, kuphinde kubantu futhi kungenzeki. Siyakholelwa thina entweni yethu esiyenzayo ngoba lento iyimpilo kahle kahle yethu esiyenzayo ukuthi silekelele abantu, sikhumbuleke ekulekeleleni kwethu. Wena asikwazi phela ukuthi sikulekelele nje for mahhala. La sinebutho lemali. Umsebenzi webutho lemali, one, lisebenziswa umuntu isikhathi esiningi ogembulayo, umuntu onebhizinisi elingahambi kahle, elingacaci, osezamile isikhathi esiningi, wazama washisa izinto, wazama wachela, wageza, akustill kodwa akukubuhlungu lutho. Sisiza umuntu kanje, umuntu onento yena athi unento ayenzayo, because asikwazi ukunikeza ibutho lemali uyingekho into enye oyenzayo uhleli nje ulinde ukuthi cha, kufanele kube nento oyenzayo. Umsebenzi walo-ke lona, one, ukukubhusta entweni oyenzayo. Libhusta kuphela imali cause liyakhulunyiswa, uyalitshela ukuthi ufuna lenze 1 no 2 no 3, bese lona kuwumsebenzi walo ukuthi lenze njani, lenze wena lento oyicelile. And linamandla-ke isikhathi esiningi if uzolisebenzisa bese uphinde usebenzisa, kunemithi yokuqala uqale kuyona uyisebenzise kuqala before uthathe ibutho lemali bese uyalisebenzisa, ngoba siyakholelwa ekutheni kuqala before uthathe into ezokhuphula inhlanhla kuwena fanele uqale kwawena uhlambuluke, because inhlanhla kahle kahle ayifiki entweni enjani engahlambulukile. So siyacela-ke usondele nje ngomningi, ngoba esikhathini esiningi kule nyanga abantu abaningi bayalithatha liyaphela. So if sizothola usufona seliphelile, kuzoba yinkinga ngoba ukuligaya nokulihlanganisa kuthatha isikhathi, and kunezinto ezenziwayo before lize liqale nje kuthiwa selilungele ukuthi lingathathwa umuntu alisebenzise. Siyacela-ke mbukeli, wena othi unenkinga yemali usondele, wena ohlezi ugembula uwina kwenzeka ukuthi uhlezi udliwa njalo, sondela. Siyatholakala-ke kwinamba ewu-06.